imiphefumulo. Ngamanye amazwi awukwazi ukumkhonza uNkulunkulu ungenawo umoya wokumkhonza. Size lapha ngenyawo zethu, abanye bethu beze lapha ngemoto zabo, kodwa yini umongameli? Zakuthi akubalulekanga moto lapha endlini. Uma sihamba sigoduka, sizongena ezimotweni sithi siyagoduka. Sigoduka ngantoni? Ngemoto. Akugoduki imoto, yimi logodukayo. Ukukhonza kufuneka into yokukhonza. Khonzela umzimba uyindawo yokuhlala kwakho. Wena uyintoni? Awungomoya, ungumphefumulo. Kodwa lo mphefumulo udinga umoya ukuze ukhonze. Ingakho uma ufika enkonzweni yabapostoli, unikeza igama elitsha, kuthi ungumzalwane, kuthi ungudade, kutheni ubizwa ngomzalwane? Yingoba kuyaziwa ukuthi ekudalweni kwakho unguhlophe, unabantu bakwahlophe abafa bengazwani nabantu bakwaKhumalo, abangahlalelani nabantu bakwaKhumalo. Uma sizokhonza kwendawo, nizohlala kwendawo, asizukwazi ukukhokhelana ngoba bazobala. Kuthi nibona nje ladingiswa nahlala kwaBhulo, lisuke eHammersdale, ladingiswa ngabantu bakwaKhumalo. Kodwa ukuze sidlule kulobi, kuyanyanzeleka sizoqoqwa ngomoya oyingcwele, sihlangane kumoya. Kuphela abantu bakwaLatha, kuphela abantu bakwaKhumalo, kube ngumzalwane nodade. Ubizelwe kuleyo nto kuleyo, ubizelwe kuleyo nto kule nkonzo. Ubizelwe ukuzonikeza igama elitsha, athi uPawulos esolamkele lo gama, waba ngomncinane, wafika bekhona. Ufuna isiqu sesithathu ukuthi njengokhona siyavuma ukuthi uyakhona, kodwa wamamkela na umoya oyingcwele ukwenzele nawe uphelele ufane noNkulunkulu. Pheleliswa ngani? Lo moya uwo senza sabelane ngawo, sikwazi ukuthi no asisabi nanhlanga. Sasesithi anyayazi musena lithetha sivana kahle. Uma uyithetha nje esakweni yaba mna nje ngikhala isithi molweni, hayi ikhona abakusebenzini nyayazi babe besebenzini nabantu wahamba beshabekile. Alianza kama matabathi ndithi sizwana kahle. Kodwa njengoba ngilala lapho kukhona ukuthi ngoba eshabekile into lenze ngami ngoba eshabekile moya. Ngamanye amazwi lo moya usenza silibale nangama-cultures wethu nangokuhlanga bethu. Uthi uqala uyithetha molo tata niyaphila, ayibikho into othango utata izana kahle. Kodwa mawungala umoya ongekho khona iyavela noma ngutata, kanti thina abakwaZulu sazi ubaba. Otheka nakholwayo nje namamkela na moya oyingcwele. Lo moya unguwo osihlanganisayo, lo moya unguwo osenza siphume ezintweni zethu zenyama. Umbuzo evelele ubuze ukuthi uYesu njengoba saziniswa ngala indawo
wazalelwa khona. Siyamazi Yesu wazalelwa. Wazalelwa